Hey bo. Yes, Hey, Jinati boy. Rolala. Nangu shange sipi biscuit. Asihle phuli. Repa sokubambala. Siqathazela. Sifico bambala. Sibahazela. Sibambukakala. Sibabazela. Uqhubeka ubaqala. Sikankazela. Repa sokubambala. Siqathazela. Hey, ngaphotheka-ke yazi sekhona esinayo nje oqhamukayo ngithi kumhlahle checkpoint phela le senayibhizi lemasana Shooting ya. Yawa, ngizongisiza nje ama ufuna senze izinto kalula yes. Yezwa, ufuna senze izinto zibe lula. Nikeza ifoni nemali ngihamba. Kodwa vele lo wathi isihlamba lethi ifoni phela. Imali ngiyithatha. Yawa. Khipha le mali man. Ngoba yikho futhi khipha le phone. Ngidala impela lo. Khipha le phone. Khipha phone wena. Hamba ungabheke emuva yes. Bane. Shut up. Masterminding, novidade. Ngeke waphuthela sithuke ngizengikhathele yama. Awusukhathele mfowethu. Yebo. Yini sokugile yini mfowethu? Hawa ngigugile ngagugiswa ngenduku angigugile kodwa ngagugiswa. Awu baba kushaya nami isandla kubanje futhi la mfowethu. Wento denge nje into kimile ngumntana lapho kodwa siphume lapho wena wagcina ngumsango funa kumsha ufika. Angingoba ngitshela nje ukuthi bangibambe inkunzi ngapha ngifika kodwa bathatha ifoni yami ngifika nje mfowethu. Mfowethu uhambe leyo ndaba lesiyibona ngeke plus nalabantu manje. Mfowethu asithi ugogo nje sehlele ngapha enzansi mhlawumbe sohlangana nabo labafana sambe mfowethu. Eyasamba ukuthi bayisuka. Babe sangigcinile abangani sebengilahlile abanye ngami bakhulumile kufikile indlebeni ngizwile bebesitshela ukuthi ngwile kanti ngiqhuzukile ngivukile isocial sakhona empilo bebehleka mangilambile manje mina othenga igrosa sengiyabuzwa sidla nini bebengibuka bengikhulume kasi uphuma nini mina ngqongqozile clever bekuvaliwe dolo phansi ngathandaza bheke iminyango seyivuliwe baba somandla ngiyabonga emswaneni ngale ngoma kwabangona sengiyaxola noma bangishiya nelona kodwa wena ukhona wena baba uhlala unami ukhona lapha engikhona ngoba ukhona plus ngisalwa nami ukhona. Imali yakho wena imali yakho. Imali yakho. Awusukuma uzochaza wena uzochaza imali yakho. Iphi imali wena? Ngichazele kahle iphi imali yami. Ngiphi imali? Imali. Bafowethu imali nami ngiyifuna le mali. Uyifuna kanjani imali yami? Uyifuna kanjani imali yami ukuthi bafethu? Imali wo. Emfowethu aningichazele. Imali. Kwenzekani? Ngale sasaphethe ngiqede kuthatha le mali kuwena. Labe sekufika mfethu lo mjida lo. Uyambona lo mjida lo
ufake iskibha sengwe lo efake iskibha sengwe baba. angimazi ukuthi uba ohamba ngesikuto wena. wayithatha le mali Uma ubona ukuthi uba isidima phakathi kwami nomfowethu. wayithatha le mali Uba isidima. wayithatha imali futhi Hawu Nkosi yami imali yami isiqiqa abantu abangaka. Mfowethu. Imali yami, imali yami, imali yami, imali yami. mina ngizothatha nesisombululo Sithini isisombululo sakho? Sambe ngisisombululo esibonakalayo ngcono. esami isisombululo sithi mfowethu yabo manje asisenzeni uplani sibathatha uyedwa lo muntu esihloma ihlasela sekuyena silandele imali senze ukhathi Uthi hloma ihlaselo unazo yini inhlali bathatha? salibathatha soyigubha Unazo yini wena? khona siwuthi Asishonani khona phela. Asishoneni khona ngendlalo lendoda. Wendoda manini ningangikhapheli. Imali yami njalo le. kodwa Angakhaphelani imali yami njalo le ngizonihlaza And wena futhi ukumenza umfowethu isidima uzobona. kodwa phela mase uthola okhathi funisana ngibamba ukhathwani. okhathi 50 Angina 50-50, 90, 5%, 5% nanobabili. Ya deal. siyavumelana Deal. Okungenza kodwa isidima wena. awuda Entaba yaseDubai ayimfana ngithi ngiyazama ngibeka isithina phezu kwesinye kodwa kuhlangana impela ngisakaza ngempama nenqindi umuntu ozogcina ihlanya langa la ngishonele endleleni ngihamba ngithi ngiyozamisa inkwangqosha indlala ekhaya impilo yangisakaza ngenqindi nempama ngibe sengiphaphama esibhedlela sezinhlanya bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyapambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyapambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja mina mdala ngisasa ngona kuphi engimele ngikwenze manje Ngiyakuzwa singama mfowethu yini leyo ndaba mfethu. eyibo kodwa le nkunzi yakho le Uba, ekhala ngemali yakhe Oh lento njani? ya yona inkunzi yakho le ekhala ngemali yakhe Ya ngiyambona umfo yini ubonani na? ngibone ngazathi mina uzosikhapha Oh nganje mhlawumbe mfowethu. uzosibetray Yazi mina ngikhalelani mfethu. Ngikhalela la ko 5% athi uzosinika bona. Ekubeni imali ingaka mfethu. 50,000 futhi Kodwa uthi uzoshaya ngo 5% labantu. ngangiphethe ngezandla zami cabanga Yeah. manje thina so 25% uzwa 50,000 lo mthetho lo yasijwayela futhi yazi kumele siyenze sohamba na kodwa lo mthetho lo mesimqashwe imali sehlwane sisibabu Ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa. Anginankinga naleyo nto kodwa nawe ungangenzi isidingo. siyavumelana neziqhawe sibe nedini Yini babe yakho? Yini? siyacela Wazi ukuthi nawe angibhedela ngihlekisa wena endleleni yakho. yabona mfethu njengamanje masibona le nkolo Yeah. sayibulala sithatha le mali
Kumele ngithathe nemali.